Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akaneme neze umculi kaMaskandi uStability okhala ngokushelwa abantu besilisa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibulokhona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ukhala ezimathonsi umculi kaMaskandi uStability odume ngengoma ethi ama push up edla ubhedu kulezi insuku. uStability obe kwi-interview neReal TV1 ukhale kakhulu ngabantu besilisa abamshelayo bezitshela ukuthi uthandana nabanye abantu besilisa. Ube esekhetha ukucacisa ukuthi cha yena uyinsizwa nsi futhi ephelela akathandani nobulili obufana nobakho. Ube senxa abantu kuba bayeke kulokhu bemhlupha bemshela ngoba lokho akumphathi kahle neze neze. Abantu uthi ngikhuluma kakhulu ake ngidedele enye yengxenye la ebesikhulumela khona ecela abantu kuba mabayeke ukumshela. Uma ufuna i-interview ephelelo ngaya khona ekhasini le Real TV1 khona la ku YouTube uzibukele i-interview echaza kabanzi ngohambo luka Stability. Awubambela ungathuzwe ngentathele ka YouTube. Lapha inboxweni cha ayiyodwa inceko enginboxayo lapha engicela uthando. Wendoda yamadoda alukho ngiyindoda mina. Simakade. Ngiyindoda nje gelekeqe. Ngiyindoda engasoleki. Akuyeke afuka semculweni. Ingicela uthanda insizwa lena ngayiduba lena ngoba phela nami ngizama ukuduba. Yangiphinde yesibili. Ithe esithathu yathi kune video yakho njalo wena ukhisana nomunye umfana. Azovela amahlazo. Ho na indoda. Ihla mina yazi ngisho ihug le. Yakusongela manje umqome enkalo. Ha na indoda. Futhi ngigilela imkhuba le ndoda lena. Ingisongele cha yaqhamuka nesine between wakithi. We wanted dlala. Yathi ndoda cha. Wemfowethu sengiyehluleka ukuyibamba. Ungathi uyehluleka ukuyibamba kwenye indoda.